Ningizimu Afrika ngibingelele ngime nenkosi lana uNgomane kaLigedlana eMpumalanga ngokolimi lamanje angibingelele ngibongele lithuba TV production lokhuluma ko inkosi luGedlane wesibili ngaseMpumalanga qhamuka khona ngale ngasenkomazi eduze naseBorder Gate yaseMozambique naseSwaziland so sisuka kude lena size lana sizosingatha umcimbi wanamuhla la kaNgomane. Yeah. Lana ke isempolombe sangoyani. Ngathi kusesigangeni inhloso yosuku ngabe ithini Ngomane kuze kufike ufike kule ndawo. Ilanga lanamhla libaleke kakhulu ngoba si celebrate indunankulu yokucala kwaZulu. uNgomane uMdleje kaMcomboli nguye bokuyindunankulu yokucala kwaZulu lo wakhetha ingwenyama Shaka. So silibaleke kakhulu ngoba nayo ingwenyama uZelithini nguye owavula lithuna lana ukuthi abongomane bakwadi nesive sonke eSouth Africa bakwazi ukuthi abongomane babaleke kangakanani kulobukhosi bala kwaZulu. So libaleke kakhulu lelanga ngoba sitekto celebrate yena umkhulu wethu sichamuka eMpumalanga bakhona namanye eLimpopo amanye ebukhosi bakaNgomane bukhona eMozambique eMalawi khona so sonke site la so celebrate ubukhosi bakaNgomane. Yeah, uNgomane uMdleje. uNgomane uMdleje. Oh wow, siyabonga kakhulu baba ngenhloso yosuku. So manje icukuthwane mhlambe ekhona lana ingaba ubani? Yini? Icukuthwane. Icukuthwane. Is abanye inkosi. Amakhosi anye akhona lana kunenkosi yakaSibosha nayo kaNgomane ukhona eMpumalanga. Ize futhi kunenkosi yakhona la ekhaya eMthembu. Kunenkosi futhi yalo eMdleje futhi nayo ukhona kula eKZN. So sitela so singatha na inkosi khona omunye nede akakhona ukuvela wakahoyi nayo ukhona lana uthumelile abantu bazosingatha lana so siyahlangana sonke sibongomane ngokuthi sifuna kuhlanganisa uNgomane abemunye ene bakhumbule nebantu nakhona ukuthi la kubalekile ukuba uNgomane nokuthi sibuya kuphi futhi. Amadleje wodwa lawa amadleje wodwa kuphela omsindazi. Yeah, Siyathobeka kakhulu No siyabonga.